Uma ngabe kukhulunywa ngabantu bokufika la eSouth Africa, ungagxekwa nje uhulumeni, kodwa akayedwa. Nabahlali base-South Africa bayingxenye enkulu yokuthi sithole sikulisimo esikusona njengamanje. Isikhathi eside lento yabantu bokufika ibilokhu ikhulunywa, kodwa ngaso sonke isikhathi mangabe ikhulunywa, umphakathi umane uhlukane kabili. Kunabathi abahambe, kunobanye abathi abayekho abantu benkosi. Iloko ukuhlukanisa umphakathi. Labo abafuye labantu bokufika yize kwaziwa ukuthi izinto eziningi abazenzayo esiphinde siyithenge njengokudla esikudlayo azikho safe. Kuye kubonakala amavidiyo la bedonsa khona amanzi ema-toilet, bekhanda ama-drink esiphinde siwafuze thina, into esingayazi eSouth Africa. Angithi bona banandaba nalento yokuba clean, abanamsebenzi nayo, into entsha leyo ngoba abazoyifunda la ezweni lethu. Isihlukanise kakhulu. Asibonge-ke intokazi le ekuthiwa uJacinta Mangobese ukuthi awuqale phansi lo mzabalazo ukuthi lamadoda awangena indlela ngoba asiqondakala isizathu sawo sokuthi abe la. Wasejoyinwa nabanye-ke ophakela umthakathi, kodwa umuntu okwaziwayo ukuthi vele uqale phansi lo mzabalazo uye uMangobese lo owazi waluza ngisho umsebenzi wakhe ngenxa yawo ukhongolose lo owawusumrabhela emsebenzini. Sibonge-ke kulamadoda-ke asephambili emzabalazweni lo okukhulunywa ngawo onzima. Siyabonga siyi-South Africa, siyabakweleta kakhulu zonke ingxenye ze-South Africa ngoba sinenkinga kodwa sithule sibhekele uhulumeni esihlale sisho futhi sithina ukuthi uyisihluleki sikahulumeni. Le indaba endala vele ekade vele sabhekana nayo, kodwa-ke indaba ebalulekile la bengaqondakali ngalesimo esenzakala ukuthi kuzothi ngekhathi kukhulunywa nabantu abahlukumezwa izwe lethu noma esilakhele iSouth Africa, kumane kuvuke indoda ethize umhlali wala eSouth Africa nomuntu wala eSouth Africa akhombisa ukweseka ngokuyindlela oyisimangaliso yokuthi lababhemi bangahambi. Leyo ndoda uMalema. Malema-ke lo mkhankaso ususizile wasikhombisa ukuthi ubani lo Malema lo obezifihlile sonke lesikhathi. Lesisho sokuthi ukhahlela intsha kuvela umnikazi nangokuMalema. NanguMalema naba abantu bokufika. Uyini kanti uMalema ebantwini bokufika? Yini le menza ashiselwe igazi noma ashiselwe umzimba alunywe kwenzeke yonke lento kulesimo akusona. Lokho yaqala lo mkhankaso lo. uMalema akahlaliseki. uMalema-ke usekwazile ukusubamba emehlweni sabantu base-South Africa kusukela kudala obesibamba esakuyona i-youth league ye-ANC. Umuntu kusho ukuthi bengayiboni lento le ngenxa yokuthi uwumpetha ukuthi abamba abantu emehlweni. uMalema siyakhumbula ukuthi ukuxoshweni kwakhe lapha into eyaqama ixoshweni kwakhe ku-ANC emiswa, into eyaqama ukuthi uMalema ubesegagamela noma ubesho izinto engafanele azisho njengokuthi fanele uhulumeni abanamabhengi akhe aphinde futhi abuyisele umhlaba kubantu kanjalo futhi izinto eziningi lezi abezisho ebezisho wona u-ANC yena ubezisho wasekuthiwa ama-investor ngenxa yawo abona ukuthi ndodana lo axoshwe kwakuyizathu leso. Kodwa usuyabona no uyakhumbula ukuthi uMalema lo ubedla imali ngendlela exakayo enhlanganweni. Yes, bayaxoshwa bayantshontsha bonke labaholi be-ANC, kushuthi yena ubesentshontsha okudlulele. Sakhumbula ukuthi ngaleza ikhathi kwi-youth league bekushiwo ukuthi uhulumeni noma iprovince yaseLimpopo ubeseyikhahlamize ngalendlela eyisimanga kangokuthi amakhehle e-ANC aze athi kumshuluzi hayi susa lo muntu lo uyasilimaza kakhulu.
Malema ila kuvele khona ukuthi uyindoda ethanda imali ngalendlela esizingeni eliphezulu. Ukukhava yonke lento yakhe yokuthanda imali ubehambisa lo blanket ezivale amehlo akhulume ngepolitiki angenamsebenzi naye. Into anemsebenzi omkhulu naye imali Malema. Imission kaMalema imali iyavela ke manje. Usho ukuthi nokubumbeka kwe-EFF kubumbeke ngaphansi kwesimo esiyifake, ngoba yonke lemithetho eshawayo nemihle nemibi kwi-EFF ubengenamsebenzi. Isikhathi esiningi izinto bezifomeka uma ngabe ne-press briefing, even noma abaholi abalandeli be-EFF ezinye zezinto bebengazazi, bebeqala ukuzizwa njalo uma ngabe nesithameli seyindaba. Usho ukuthi undlovu kayiphikisa uMalema kusukela kudala. Sesobala-ke manje. Isimo sakhe kuzofanele sisazi, usesibambe kakhulu uMalema. Akupheli nje lapho. Uthe mangabe ungizwe ekhuluma nangaye uMalema. Wasesheshe yakuveza ukuthi hayi yena makuvele ukuthi kunesambe esithize asithola esimukela sivela ko-Nigeria. Silazi iqiniso namanga aleyo nto, kodwa uma ukuthi uMalema uzomhlawulisa imali ethize ungizwe ngokuthi uyamsukela uqamba amanga, akuyona inkinga mhlambe leyo. Mhlambe futhi nesizwe singakujabulela ukuthi uma ukuthi ungizwa kanayo imali kube yisona esishaya imali phansi simkhokhela. Kodwa mhlawumbe kuzofanele kwenzeke ezinye zezinto kuqala ukuze abantu bagculiseke ukuthi ngempela ayikho into enjalo. uMalema kuzofanele awakhiphe wonke amabhuku akhe asebhenki, awabeke phansi, awanike ezweni lonke ukuthi yena umsulu njengoba eclaim, aziprove ukuthi ngempela yena ulwela abantu base-South Africa noma ulwela abantu bangaphandle. Kodwa izwi lakhe liyathanda ukuba strong uma ekhuluma ngabantu bangaphandle. Kulezi nsuku umuntu othukuthele ngendlela eyisimanga. Asazi noma isizathu sokuthi akhulume ngalo mcimbi lo wabantu bangaphandle ingoba mhlambe evala izinto ezivelile noma ezibhutshukile lapha kuMadlanga Commission. Ufuna ukusiblinda sikhohlwe ukuthi kwenzakalani lapha. Asikhohliwe, silindile. Kodwa kubalekile uma ngabe umsolo akaveza amabhuku akhe asebhanki, awabeke la, awandlala, athi niyawabona into azikho lezi mali eyishiwo kuthiwa mina ngempela lempilo engiyiphilayo nekuyisource noma indlela engithola ngayo imali ile kuphela. Siyabonga. Hlokohlela.